Pray, but not only to the Creator. Pray by speaking positive things into this life. Speak life into reality. Turn your words into reality. Let not your words be the prayer, be the prayer. Bring light into the world through your words. Eh, Ukuthandaza ngingakubeka kanjani? Mhlazane kudala umhlaba, umdali akashongo ethi ngicela kusibanibani ukube khona ukukhanya. Wathi makube khona ukukhanya. Nawe uma uthandaza kumele, angisho ukuthi ungakuhloniphi ukuba khona komdali empilweni, but uma ngizokwenza isibonelo, ungasho ukuthi mdali ngicela umakhelwane wami asinde, kodwa akube uwena omsindisayo umakhelwane wakho ngamazwi owakhulumayo. Usho ukuthi ukugula kukuyena makuphume kuye, okanye makavuke esezizwa engcono kunalokhu ayekhona. Amagama esiwakhuluma ngomlomo aphethe ukuphila, kodwa lokho kuphila kumele sikwazi ukusebenzisa ngokukhuluma amagama afanele. Ziningi izinto esiy'cela kungamele siy'cele, kodwa okumele kube ithina esiy'philisayo, singaceli sicelela ukuba umdali ezilethe. Impumelelo yakho ilele olimini lakho, ilele emagameni owashoyo, ayilele ekuceleni kwakho okwiceleni kwakho kumdali. Zikhanyisele, uzihlahlele indlela ngamagama owakhiphayo ngomlomo. Uwagade amagama owashoyo nezinto oy'shoyo, ngoba zonke ziyaphila, zonke ziphethe ukuphila, zonke zifike ziphenduke zibe ilokho okushilo. Khuluma ukuphila emhlabeni, ukhulume ukuphila ezimpilweni zabantu, ukhulume ukuphila kuwena uqobo lakho. Amagama owashoyo ewukuphila enjalo, futhi awukufa, ngoba akukho ukuphila ngaphandle kokufa, futhi akukho ukufa ngaphandle kokuphila. Zigade izinto oy'shoyo, ungathi usuletha ukuphila kanti usuletha ukufa. Ukugada okukhulumayo ngomunye umuntu nokukhulumayo ngawe kungabi ukufa, kulethe ukufa empilweni yakho. Khuluma okuhle, ukhulume ukuphila, ugade amagama akho engabi ukufa, elethe okubi kanye nokufa ezimpilweni zabanye abantu, kanye nakweyakho impilo imbala. Mhlampe ngelinye ilanga ngiyolithola ithuba lokuchaza, lokukhuluma kabanzi ngamagama ukuba ayini amagama, liyini izwi, okuyinto ngokweBhayibheli, amaHeberu, okwadalwa ngakho, okwadalwa ngayo konke okukhona emhlabeni nokwake kwaba khona. Umdali mhlazane edala umhlaba, akawudalanga physically, kodwa wawudala ngezwi. Konke okwenzeka wakwenza ngezwi. Owakudala physically kwaba umuntu kuphela, uyena umuntu wahlala phansi wambumba ngomfanekiso wakhe, kanye nomfanekiso walabo ayenabo. Wambumba ngodaka, wase uyamphefumulela, wamnika ukuphila. Kodwa konke okunye okukhona kwafika ngezwi. Ukukhanya kwafika ngezwi, amanzi ahlehla kwavela inhlabathi, ahlehla ngezwi. Ukuhlukaniswa kwamanzi namanzi, okanye umkhathi nomkhathi, nakho kwahlukaniswa ngezwi. Kuningi
Empeleni konke kwenzeka ngezwi emhlabeni. Yingakho kumele uwagade amagama akho, ngoba nokufa kufika ngalo izwi, nokuphila kufika ngalo izwi.